Makoti, salimala kakhulu ngokudlula kaBhuti emhlabeni. Nakuba amanxeba abuya avuke kodwa saphola. Njengoba wazi ukuthi selifikile lolo suku lapho kuzomela ukhumule khona inzila. Sibonga kakhulu njengomndeni ukuziphatha kahle. Sibonge nakho konke ukuzihlonipha. Ngakho ke sibe sesihlala phansi njengomndeni. Sabona ungcono ungene umfowabo omncane lo uZwelakhe. Cha makoti, angingaqedi. Angathi makoti mangikhuluma ungene emlonyeni. Akuyona nje ingxoxo lena, kepha kuyisinqumo esasithatha njengomndeni. Wona lo mndeni lo wakukhiphela izinkomo wakulobola. Njengoba wazi ukuthi naningakabi nabantwana. Yilona ke ithuba leli. Zwelakhe. Awungathi lo muzi lona uma sekudlule umuntu obesefana nenhloko kuleli khaya. Ibese leli khaya leli kuba yikwashabalala. Awuvuke lo muzi lo. Lo muzi lo umuzi kaBaba wenu lo. Ngakho ke kuzomela ume njalo